senze njani ke njengoba sidukile ke manje umongo siyahamba uJesu kwenzeka leyanto yenzeke kubapostoli Jesathi uyithinta kancane ukuthi abapostoli bakaJesu bahambe noJesu uJesu engaphansi akithi ibangeli ya noJesu uyazi ukuthi lento ngoba very ngaphandle bagcina uJesu mefa babuyele entweni zabo phela ngithemba ukuthi nama Petro bathola lolwandle sebengasagqokanga kodwa babehamba lolwandle noJesu bafuna noPetro lwandle bawodo baphindela la nje bevele khona yini indaba ebenze bebe njalo uJesu wayengaphandle kubo yabona manje kusho ukuthi uJesu nani ngekhumbula le ukuthi uJesu makuthiwa uJesu waye eseAmerica kusho eAfrica noma eSouth Africa wayengena sasingomasilela sasingeke sinjani simazi waphoqa ukuthi ngoba ibhale esuke eAmerica lilethe uJesu eSouth Africa kothatha isikhathi uyosutha kubhe sonke akwenzeke kanje uJesu avela shintsha uhambo manje athi noma esekade ngaphandle manje enzeni indlela yokuthi amadimoni ngoba yakwazi ukungena ngaphakathi ebantwini hayi lento ayithathe amadimoni ungena ngaphakathi ebantwini yazi begangile amadimoni enza umsebenzi wakho ngeke usahlala ngaphandle emntwini ngizongena phakathi amen yeah yaba amen nawo ngizongena phakathi ungenelani Jesu phakathi ungenela ukuthi uma umfundisi eshumayelizwe lakho ngoba izwi likaNkulunkulu uye uJesu abethi ulikhuluma umfundisi engakephi engaphansi akithi likhuluma izwi likaPhi into ezokwenzeka manje uzothi mayekhuluma umpostoli umthetho lento mawuyangena ihlanga lento iphume ngomoya amen njengamadimoni iphume ngomoya lento ifike ingene phakathi amen usuthi yakhe uthwamba noma ungamvuma uJesu noma ungavuma ukuthi uJesu inkosi uphume la kodwa izwi lakhe wamba nenxeba amen ofika umfundisi eThekwini akhulume kani kusho ukuthi njengoba ekhuluma njengomfundisi vele usuphulelwe haleluya oh haleluya nawe mase wamukela uJesu lapho mase wamukela umuntu weleke ngoba akufuneki sitatazele njengoba ngishiba nje edala la kholwa ngezwi likaNkulunkulu lihlabekile laselilinda amandla omngcwele bakamfakazela baphathele akekho umuntu oyevele kuthiwa weshelwa amandla omngcwele amandla omngcwele wawuzwa mase kwashela mama kuze ngithi yini wayizwa uzothi nomongcwele uzotholakala ukuthi into ayizwa kumzalwane wakhala kushunela wathi umfundisi bazalwane usekhona umongcwele wafikelwa usizi wakhala wasese umzalwane eshukile ngemuva walimisile kwanga manje wehlelwe hayi ayenzeki kanjalo enzeke kanjalo manje njengoba ibandla belinje iwiki libe wiki ibandla ngenxa ukuthi lisuke lalingisa uyabona ukulingisa uyabona mama thatha imike manje ngilingane lencane ngitawuthandaza phela ngeke ngithi baba wethu ongcwele hawu baba siyabonga uyazi ngokuzwakala mohle ngongcwele ngisho umuntu ethi uzwa wehla ngongcwele angithi uyeza omunye kungenzeki njalo kodwa ufihla bakwenze njani yehle ubonakala ngani ke umuntu bese nomongcwele ubonakala ngokuthi enkonzweni angabi nayo inkani izinto ezenziwayo enkonzweni akabuzi imibuzo engenasidingo futhi wenza njengalokhu uNkulunkulu enjani efuna ngeke alright la kuba nani ibandla likaNkulunkulu kanjalo bafowethu
kwakhona babomnyana babona nje kwase kuba khona osisi mhlawumbe babona nje kwase kuba khona amadodakazi njengoba ibandla belahlukana phakathi ubazi umuntu ukuthi njengoba ekhula ekukholweni akugcina manje akusashiko ukuthi siyapi masuka ungangathi manje fanele sidrive imoto kushaya uyazi lento seyigcwele nje futhi bahleli abantu banabile uyazibala umuntu una-20 years omunye ngo-25 years ngishadi ukhohliwe nje ukuthi uzofa ekuseni kusasa and imeve ekuseni uzofike najesu akanandaba nayo into anendaba nayo ngumshado mangeyona umshado imoto enhle mangeyona imoto enhle umzomkhulu laba babengenayo into enjalo ngoba babehamba noNkulunkulu bengabhekile ilizwe bebhekile izalo yonke into ababeyibhekile ethi uNkulunkulu mangingenile ezulwini akuNkulunkulu nabathwana bamshadile mangene yayingaphatha emshado waphatha yasezulwini lesi sizukulwane esibhekezayo sikhonza kabuhlungu nganza kwethu mfundisi sikhonza kabuhlungu nokuyingane kuyakhula ugade ukuthi kuyashada makuthiwa khona ingane zishadamela esonini faith mission lezi ezikhona izintombi zifaziphele zikwathole ukuthi asinankulunkulu ziyizwe kugade izinto ezojabulisa inyama bakhohliwe ukuthi imiphefumulo yabo izohlulelwa kusasa ekuseni ibakhohlele lokho babheke imishado neyimoto enkulu nezinto ezinhle kukhohliwe ukuthi lezi zinto ziyafika uhamba ngendlela sizofa ekuseni what if ufuna lo mshado kusasa uphumela nje ushawe imoto la kade ngishumana losana nomshado njengoba bebekisana balindile babekuse yami lentombi uzofuna neBhayibheli lomuntu uzofuna ne njengoba bebeka intombi uzofuna neBhayibheli lentombi njengoba ibheke umfana ofuna ne mawushumayela bayakriticize izinto ezisholo ngoba bashinsile kodwa balwa nawe mawushumayela ukuthi we ngoba yena sashada akutshela usho abantu nambalo nobani noNkulunkulu now lo muntu mawucabanga udleni so kulisi enjani makunjani lesi sizukulwane mawusibheka ekade sithanda uJesu lesi sithanda izwi lesi sithanda abantu bese beclaima ukuthi banezwi likaBaba alikwazi ukwenzeka kanjani umuntu onezwi likaNkulunkulu ukhuluma nje ngalokhu uNkulunkulu enjani